Mondli Ngcobo uMapholoba kwingoma yakhe ethi Inkanyezi ya izamile emkhathini le ngoma ke noko isinawo 8 years bantu kubheka and futhi yenza kakuhle kakhulu nakhona pha ke ikakhulukazi ku YouTube kuma digital stores yenza kakuhle kakhulu le ngoma enye ngoma eyalandelwa kakhulu babantu ngoba yayithetha ngqo nabantu kwizwi lomzansi elifumana kakuhle kakhulu na 8.0 mhlawumbe sakuvuleka iradio ngoku siyakubulisa siyakwamkela apha inqubeni ke sihamba ngeke ngoku sibheka phambili senza njani ke ngoku singena kumxholo nencambu zesintu ukuze ke saziba ke sithini ngicanga sithi ke ingabe xa sithetha ngesintu mhlawumbe isiko njalo sithetha ngantoni xa sithetha ngesiko asambe siye kwelicala sibuye siqhubeleke nenkqubo izindaba lalela izingxoxo nsuku zonke kwizwi lomzansi FM Chesterville, Westville, Mayville, Katomena, Sydenham, Overport, Morningside, Newlands East and West, Lindelani, usithola ku 98.0 FM. Izwi lomzansi, yizwe umehluko. Alright, Madam Kelege umkhulu babamavula ke sixoxa kakhulukazi ngazo ezithinta ke isintu sithi ke umxholo nencambu yesintu kunjalo imikhiqizo yokuphila umzimba isiyatholakala sikomkele kwizilomzansi sibingelele mfoka Mthosi sibingelele nabalaleli bezulu lomzansi ngalesikhathi Enkosi kakhulu hlala kuluvuyo ba ube inxalenye yenqubo sibe nawe sithethe ngezinto ezibaleka kakhulu elizweni siyathemba ukuthi kancane kugqibela kulungile soqhubela singenile kulo line ama-China athi ijeni yama-miles ayi-1000 iqala ngestephu sokuqala mkhulu hayi ndiyayithanda ke leyo kakhulu kwiveke ephelileyo sathethe kakhulukazi ngento eyibaluleke kakhulu so namhlanje siyabuya futhi sithinta enye ebaluleke kakhulu ngeke ndathi xa ndiyibheka ihlosa namhlanje xa ngaba ndikhula kuthiwa kwedini wahlupha kangaka ngathi ufuna isiko kuthena ke awazi ke ngoba thethwa ngantoni isiko kwesinye isikhathi uma umntwana ehlupha banjwa achazwe wena achazwe kuthi hayi ngifuna isiko we mkhulu avele singene kuyona ihlathi likhulu lingaphezulu kwami awugalu wahuqa data sawubaba phange 10 past sihambe sevenkleni okay kulungile isiko khumbula kukhona isiko kube khona isikompilo esilungwini kuthiwa iculture nama customs yo yabo okay kukhona isiko kube khona imikhuba namhlanje sikhuluma ngemikhuba sikhuluma ngamasiko angithi ngesiko ya angithi kuyafana noma singathi amasiko khumbula amasiko ahlukahlukene but ke ingawo siyasakhetha ukungathi elesintu sithi isiko nje siyayivula siyayivula isiko ulwazi olihlanganiselwe ndawonye ngendlela yokufundisa inqubo abantu abaphila ngayo ukuzazi isiqu sakho wena njengomuntu wazi isizwe sakho ekusho ukuthi isociety ophila kuyona ukuthi uhlala ubani ubelonga ngaphansi komphakathi uyingxenye yomphakathi ulimi izulwana indawo okuyona ubunikazi zonke lezo zinto ziqukethe isiko okay isibonelo mawuzobuka imvelo ekuqaleni namhlanje ngathi ngolwesithathu oludlula sikhuluma ngesabatha sasibheka indaba yesabatha namhlanje ngifuna
sisebenzisa igama elithi imvelo singasebenzisa igama elithi indalo. Angithi uyawazi umehluko lapho? Imvelo nendalo kunomehluko. Mawuthi indalo usho ukuthi kukhona umuntu oyidalile. Yeah. Mawuthi imvelo usho ukuthi iyazivelela. So ngifuna sisebenzise leli lithi ke imvelo ngoba sinobufakazi sonke bokuthi izinto njengezihlahla nani kuyazivelela. Zimvelo. Asinabo ubufakazi obuqanda ekhanda bokuthi kudaliwe. Akekho umuntu nje ongamathi ngabona usibani idala isihlahla lasasho okanye ngabe wadala umfula. Namhlanje sisebenzisa imvelo ngenhloso yokuthi ngifuna si understand isiko. Okay. Ngithi ke imvelo masikhuluma ngesiko lokuqala lethu njengabantu because ngenzela ukuthi kuyingozi ukuthi sivele siqhamukise sikhuluma ngamanje ngezinto ezenzeka manje ngoba khumbula isiko liyashintsha. Isiko alimi ndawonye ngokwezikhathi nezimo. Kukhona ezinye izimo nje eziyaziphoqa ukuthi isiko lishintshwe. But mawuzobheka isiko lokuqala esasilinikeza imvelo. Yonke into yayikhona, izihlahla, amanzi, umhlaba njalo. Umuntu nje wayethi mayehamba ehalela amafruit ebona isihlahla samafruit asidle. Ethatha amafruit adle lapho mayemela amanzi aphuza amanzi yonke into enelungelo layo ungekho umuntu othi lento ngeyami cele kuyena ngekukha. Yes. Ekuthe ke makuhamba isikhathi isociety ishintsha. Kuqala manje kube nomuntu ovela akhomba ukuthi kusuka ngakulowa mfula omunye azabiye uthi kusuka ngakulowa mfula ukuya ngakulowa mfula sekuyindawo yami liya. Kusuka lapho kuya lapha indawo yami kusho ukuthi ngokuya lento yenzeka iba ngumkhubo oqhubekayo. Kwagcina manje uthola ukuthi eningi labantu ebebekade beziphilisa ngalezi zinto bazithola besele bengenalutho ngaphandle kokudayisa amandla wabo kulaba esebephethe lezi zinto abathi ngezabo. Kuqale ke manje kwakheke isiko lokuthi abantu bangalingani. Kube khona abantu abangobasi kwabanye, kube khona abantu abangabasebenzi kwabanye, kube khona abantu abazizigwili, kube khona abantu abahluphekayo. Yahamba ke lento ngokwezigaba ngokuya iintensifya yazofika kulesikhathi samanje. Now uzokhumbula ke njengoba ngishilo ukuthi indlela yethu yokuphila inezigaba. Isibonelo, isiko lethu ngaphambi kwa 1652 lalingasho lento esishoyo ilobola, lalingayichazi ubulili babaziwa because ubulili buyiphathi yesiko. Okay. Yeah, ubulili buyiphathi yesiko. Angingagxili kakhulu ukubona kodwa nje buyiphathi kunento imvelo eyishoyo. Okay. Eyishoyo ukuthi kumele kuhlangane lokhu nalokhu kuze kwenzeke ukuthi makuhlangene ukuthi nokuthi njengoba ubona nje isibonelo mawufaka into eyiplastiki engadaliwe imvelo uyifaka emhlabathini umhlaba uyayinqaba. Kukho ubese ukuthi zonke lezi ezidaliwe eziyimvelo ngisho insimbi umhlaba uyayithatha uyibuyisele ibe ngumhlabathi. So ke isiko ke lahamba lagcina kungena nezinto eziyimikhuba. Ezinye zazo nje eziningi esizenzayo zigcine ziba umkhuba kuubona ngokuthi athi umuntu ngale ngakithi eBergville senza ukuthi kodwa athi ngumZulu omunye athi ke ngalena enquthu senza ukuthi kwaNongoma senza ukuthi omunye athi emndenini wethu senza ukuthi kodwa isiko liyelihlanganise wonke umuntu. But umehluko esikweni masibungabuka akufani nento yomthetho sisekelo ebhaliwe. Isiko libhalwa phansi. Uyaye nje uligcine eliyaziwa indlela yokuphila. Kunenkolelo yokuthi futhi esikweni kunezinto ezithize othi mawuziphulile
kulindele ukuthi ungasube namabhadi empilweni yakho. Ake sibuke nje isiko lokuzalwa komuntu. Manje this is many years. Sisuka ku 1652. Minensi kakhulu. Yeah. Khumbula ukuthi before 1652 abantu babe nendlela ethize uNkulunkulu ababembuka ngayo. Kwakwaziwa nje ukuthi isibonelo inkosi yayime emphakathini ime njengesimboli yobuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kulindeleke ukuthi abinje. Yingakho kwakunezinto ezazilindelekile indlela ethize inkosi kwakumele iziphathe ngayo. Ngendlela uthi makumnyama kwamthwesi. Yeah. Babekwazi ukuthi bacele ngegama noma isibongo sayo inkosi. Ngoba kwakungafanele ukuthi inkosi kube nezinkinga ngoba ngumnikazi wesiko yena umuntu omele isiko. Ngithi ema ubuka ke indlela yomntwana mayezalwa ngowesiko. Abantwana bayazalwa kuyabikwa ukuthi khona ilunga elisha la lizalwa ngosibanibani ulizale kanjani mawukuthi ulizale ngaphandle komshado because lento yabantu abazalwa ngaphandle komshado akuyona into eqala manje. Indala mongabheka even eBhayibhelini inqwaba yabantu abathize ababethola abantwana bebathola abanye bengashadile. So umntwana uyabikwa uzobona uSamuel ngabantwana babecelwa becelwe uthola ukuthi uma wakhe akathola ibantwana enze isilokhuza ke isibopho ukuthi mangithola lo mntwana ngiyomqamba ngokuthi yabo uzobuka ilokhuza oJohane bezalwa Elizabeth ingilosi yayifika kuqala eyisho ukuthi uzokhulelwa ingane kanje na kanje so uzoziphatha kanje. So ke nala sezaliwe ke kuyiwe kuthiwe nanga umntwana kwakuyiwe emathempelini. Namhlanje amathempeli wethu imisamo. Hayi amasonto akubona amasonto kwakungumsamo namhlanje sosebenzisa nje ngumsamo indawo kuyiyona esishisela kuyona impepho because amasonto nakushiswa impepho. Yabona emathempelini kwakushiswa impepho. Now umntwana uzaliwe uzalwa ngabazali abakanje mangabe bengashadile kuzobala uma wakhe ukuthi uzalwa ngosibanibani umzala kashadile. Ngakho ke igama esimqamba lona ngosibanibani nakho sicela nimphi inhlanhla nithini athi mayefika kwesinye isigaba sokuthi uye esikoleni sikhuluma ngesiko ngithe after 1652 sikuza manje mayezoya esikoleni ngoba ngokwesiko lethu isikole sisekhaya sibe semphakathini ayikho lento yokuthi kunenzuzo zokuyofunda ngokwesiko lethu umntwana ufunda zonke izinsuku. Okay. Njengoba ufunda ukuyolusa ufunda ukuhlonipha ufunda ukuthini mawubona umuntu omdala uyamphathisa ungabheke ukuthi uzokukhokhela ubheke ukuthi uzokupha izibusiso njalo njalo. So ezubuka ke manje kunabantwana abaningi abazalwa ababikwa idlozi alazi nokuthi khona umntwana ozaliwe la alikaze litshelwe alazi nokuthi uba igama lakhe mayese esikolweni nje uvela athengelwe uniform akubika ukuthi nanga umntwana sicela nimphe ukuhlakanipha esikoleni kufika isigaba manje intombazana sokuthi enzelwe umhlonyana akawenzelwa kwezinye izizwe lezi esagcina ilokhuza isiko lolwaluko kufanele khumbula ulwaluko lu all over noma uye Limpopo yalithola kwaNorth West uyalithola Eastern Cape njalo njalo. Zonke lezo zinto kunezimfundiso zakhona isigaba esithize osukufika kusona ukuthi njengamanje uyaphuma esigabeni esithize ungena esigabeni esithize bese kufika esigabeni la esenikweza khona umuntu ilungelo lokuthi manje usezikhulumela yena nabantu abadala empepheni
nazi awuvele uqhamuke nje nawe leyo nto decide ukuthi hayi namhlanje sengikhetha ukuzikhulumela kuba nesigaba ekudlula kuzona. Then ubona ke sinezinkinga kangaka ukulahleka kwezinto ezifana nalezo singabantu abamnyama ukuthi isibonelo ngithe kuwena ngokwemvelo yonke into yayikhona sasiniwe imvelo kwakungeyethu sonke engekho umuntu othi ngeyakhe mangakanani amathuba ukuthi siyobuyela kuleso simo. Ay mancinci kakhulu umkhulu kodwa ke before sihambe siye qhubela phambili sithathe into engiyiso ngapha sibuye siqhubeleke phambili problem ke sana kuvula ke into sikhona ke apha inqubeni egama layo sithi umxholo nengcambu zesintu kwimzansi talks liyini isiko sihleli naye baba Mavula apha sixoxa ngayo le ndaba le asiyevengeleni. Yebo kunjalo imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078-834-8277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066-007-5043 ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198-1864 engonyameni setholakala enambeni ethi 084-557-9817 kanti ePine Town setholakala futhi enambeni ethi 073-993-3638 eHammersdale setholakala enambeni ethi 079-730 5677 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu setholakala enambeni ethi 076 353 5597 eGreytown 079 068 3788 eStenga setholakala enambeni ethi 078 359 0571 abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi. Stress izwi lomzansi yizwi umehluko. Alright inqobe igama layo siwakhulu sithi ngaxesha Mzansi Talks sithi ke thina ke umxholo nengcambu zesintu sihleli naye ke apha inqobeni umkhulu Mavula si live kakhulukazi pha ku YouTube kaPhila Mzimba ngena kaPhila Mzimba ubhale nje ngena pha ku YouTube ubhale nje Phila Mzimba uzoyibona yonke le nkulumo lesithetha ngayo apha i live nako TikTok uzosithola ke Phila Mzimba ngoba ekugqibeleni sizoxoxa ngendaba ezithinta bakaPhila Mzimba sungaphoswa ke hloma ngepeni nephepha kubaluleka kakhulu ungafuna ukuphosa mkhulu sesibuyile hey sibheka intetho enkulu kakhulu lintoni isiko abanye abayalazi ngoba kukhona isiko ngoba kulesimo esiphila kuzo akho umuntu nakisiko babonabo abaningi mthwesi bagcina imikhuba bayazama kodwa uthola ukuthi bagcina imikhuba ukuthi nje isibonelo khona umuntu othi ekhaya impepha ishiswa sisebenzisa amakhandlela uthola ukuthi akanawo nomnyombo kodwa ukuthi kwakusuke lephi kwakwenzakaleni ukuze kufike kuleso sigaba but uthola ukuthi mawuthi uyalandela impepha yayishiswa kubo then kwase kuniwa umsamo ngenxa yokunakala komsamo kwase kutholakala ukuthi impepha ngoba yoniwe iye iletha amabhadi la ekhaya mangabe ishisiwe bese kuthiwa endaweni yayo ke ngamakhandlela abantu abadala sikhuluma namakhandlela kokunye uthola ukuthi manje ikhuluma nabantu abadala niya ngaphandla nokhulumeli la ecikini so imikhuba yonke leyo ekungayona into yohlezi permanent ekuyinto kufaka at some stage ilungiswa kube khona amanye amasiko ahlanekeziwe isibonelo nje njengoba ngisho ngithi enye into ukuzazi wena ukuthi ubani isociety njalo njalo uthola ngeke waba ne judgment ebise constitutional court
engicabanga ukuthi amakhosi ase South Africa kakhulukazi iContrales inhlangano yamakhosi engicabanga ukuthi akhombisa ukubabuthaka ngendlela exakile abelungu laba beyothi enkantolo yomthetho sisekelo bethi abantu besimame bacindezelwe makuzwa kulento yesibongo mayeyogana uyena uthatha isibongo sendoda indoda ayikwazi yona ukuthi ithathe isibongo sika mama nayo yonke leyo nto kwakufaya ngaba amakhosi ayiphonsela inselo ngoba ayikazi beliqinisa into ukuthi umuntu wesimame meyogana ulahlekana nesibongo sakhe ayikazi bekhona leyo nto ngokwesiko umuntu wesimame oganile ubizwa ngomasibanibani sisibongo sakhe leso asilahleki inhlobo uyuze ofana kuze ukuthi makulokhuzwa ukukhombisa ukuthi indoda yasithatha isibongo sayo ngokwesiko isibongo sika makoti indoda ihlatshelwe imbuzi lapha elokhuzini emzini ekhweni layo kunembuzi eyihlatshelwayo ifakwe inyongo njengoba nomfazi naye ngala enembuzi ayihlatshelwayo naye ifaka inyongo ekusikwe kwakhe ubuhlobo kulezi bongo zombili asikho isibongo esilahlwayo sisuke sihlanganiswa lezi bongo zombili ngakho kabelungu bayenza le yanto ngenhloso yokuthi befuna ukupromoter ukuthi la uyabona nje manje sekulula ukuthi umuntu angesuka nomuntu eAmerica afike ashade nomuntu wala athathe isibongo sakhe ashabe ngwala ngokusemthethweni akwazi nokuthola iID kuyinhloso kwakuyileyo but abaholi bethu bashona namanje angingeze ukuthi iposition yamakhosi ithini kuze kube manje ngizama ukubonisa ukuthi ezinye zezinto kulento element yesiko ifike ishintshe kanjalo kunezinto ezithize eziye zenzeka ngesikhathi zobandlululo njengendaba yelobola abantu baze bazibale inkomo bezibala ngesintu azibali inkomo zo11 ukuthi zimele ukuthi yethe siyazi ukuthi ngabelungu abaintroduce lento ayiyona nhlobo ingxenye yesiko lethu kodwa namhlanje kukhona umuntu impela ojulukayo ufuna inkomo ezi11 efuna lezi nkomo ezi11 as if ingane yakho uyayidayisa kanti lobola ukuganiselana kukona ukulokhuza yes then uzothi uyabheka ke phezulu kwezindleko esinazo esikweni lethu sililandelayo makuganiselwana versus ezinye izizwe kungalotsholwe kungenziwa lutho ubese ubheka ama divorce ukuthi mangakanani la kuthina ekukhomba ukuthi lento sithi isiko ayilona engumkhuba o introducewe ngezinye izizwe njengendlela yokubukela phansi elithi isiko because ilobola iqiniso lithi ilobola isipho osuke uhlonipha abantu basekhwini mawunamandla nje basengathi belindele izinkomo ezi11 ubanikeza u100 ngoba vele unazi izinkomo ziningi yes mkhulu yabo so ngeke bavimbe bathi ziningi kakhulu lezo zinkomo lezo kodwa kuyinkinga manje mase nginezo2 sengithi hayi angibanike yodwa ukuze ngisale neyodwa inkinga iqala ubese uyayibona ukuthi kunomhobholo okhona ekungaseyona isiko masikhuluma ngezinto zamasiko ngakho ke isiko lento ngisho yokuthandaza ingxenye yesiko namhlanje kuzwakala kungathi umuntu uyajoka masithi empepheni lo wakuthetha uthemeleze empepheni ngumthandazo kusound afana kungathi ngizama ukuphucula impepho yethu impepho iseBhayibhelini kwakuthandazwa ngayo vele and kwakungaba priest kwakuthethwa kuyo vele kungaba priest kungene a foreign culture ethi kumele uyendlini ethize ngaphandle kwasekhaya ilapho la uthandaza khona kahle lo umthandazo nawe ugcina ungabaza lo othandaza wedwa ya so ufuna uhlanganyele nabanye exactly so esikweni kuba ne-element ye-foreign culture isiko ekungalona lakho but eliye lithi isizwe esisuke sikunqobile sakuzuza wangena ngaphansi kwaso sikulawula bese si-introduce elasi isiko ku-end up lelo siko ngokuphoqwa ulu-adopter ulenza libe isiko lakho
bese izizukulwane ezilandelayo ngokungachazela ukuthi la ngena kanjani. Ake ngenze isibonelo nje. Lento ukuthi mangaba kushoniwe umuntu kumele agqoke impahla ezimnyama bese kuthi nini rest nonke nila imndenini nibe nendwangu encane nifaka abanye sebesebenzisa ublue kodwa kwakuyilokhu zemnyama. Mawuthi uyayibheka isuke eJamani kwakungayona even iculture yaseJamani ngumfazi oyedwa nje uJalimani owathi efelwe indoda yakhe ayifile empini iyisosha wayesethi uzogqoka impahla ezimnyama ukuyikhumbula nokuyihlonipha unyaka wonke. Yasingena kanjalo ke la kuthina ngenxa ukuthi vele ziningi izinto njengobona nempahla ezigqokiswa abesimama abaganile kuzibizwa ngezijalumani ngoba ziqhamuka eJamani kungumsiko waseJamani but zibonakala la kuthina zingxenye yesiko lethu. Ilezi zinto engithi yes isiko but it's a foreign culture, lisiko liqhamuka ngaphandle kwesiko lethu la selifika libukela phansi lethu isiko. Isibonelo mawubuka amaZulu kwelawo isiko ePetikoti umuntu oganile akayigqoki ugqoka isidwaba. Okay. And umuntu ongaqhokeli isidwaba akanalo ilungelo lokuhlala esithebeni adla inyama nomama abaganile bala ekhaya. Awukazi ukuyohlala ngePetikoti. Angisho ukuthi usuke uyigqoka yodwa but ukufaka iPetikoti ngaphansi kwento noma yini ayigqokile. Umuntu ohlala ngesidwaba ngoba makudliwe esithebeni kusuke kudliwa nogogo bala ekhaya nabo bonke abantu bala ekhaya abadala ababegqoka lesidwaba engingazathi ukubabukela phansi mayihleli kahle. But lezo zinto asikhulumi ngazo namhlanje. Ngeba siyesaba kuba ngathi ubuqaba mawukhuluma ngalezo zinto lezo. Impucuko isisithathe yasibeka kwenye indawo. Manje ke zonke lezi zinto masiphuma kuzo lezi zethu si-adopta lezi ezingama foreign amabhadi ayasilandela ezimpilweni zethu njengoba ngishilo ngathi isiko alikuphoqi. Uyakwazi nje ukuhlala unyaka wonke ungakazi uhlaba ungakazi wenze itiye ungakazi uthini kodwa ibhadi likhona. Likhona ibhadi. Ibhadi lizoba khona. Amasiko analeyo nto ukuthi umuntu mayenza izinto kushiwo nje uthola abantu bayasho ukuthi hayi ungeke kakhulu lo. Because kuyazi ukuthi izinto ezingayona ingxenye yesiko lethu njengabantu. Njengoba ubona ke nakuleyo wethu umkhakha wokwelapha. Isiko belithi umuzi nomuzi kumele ube nomuthi wawo. Wonke umuzi umpande yakhona ekuyona mpande yokuqala esetshenziswayo makukhona inkinga ekhaya. Yeah. Wonke umuntu unesilawu nobubulawu basekhaya kumele aqala abusebenzise kuyo yonke imizi. Kuthi ke mase kudlulela la mhlawumbe sithi nanga umuntu uyagula uphethwe likhanda niyambhemisa umbhemiso wala ekhaya kubonakala ukuthi akasindi. Seniyakwazi ke manje ukuthi niphumele ngaphandle niyofuna ukwelashwa ngoba bekwazi ukuthi inyanga ethize ilapho ukuthi inyanga ethize lapho ukuthi zisekhona lezo zinyanga ukuthi azikho ukuthi kuphela asiqhamile ngoba kukhona into yama social networks zikhona izinyanga ezikhona ziningi futhi sewaqhama lento yama social networks. So ngithi ke kuwena i-culture because i-culture i-element ye-resistance kwi-foreign domination. Isiko leli elikwazi ukuvimba ukuthi i-foreign ingakwazi ukukudominate. That is why everywhere i-foreign into yokuqala yenza ifuna ukubulala i-culture yakho, ibulala i-language oyikhulumayo ukuze ukwazi ukuthi unqobeke. Wobheka amagama hleze balekile. Ingawo namhlanje abantu benamagama esilungu amabewanikwa kuthiwa ngama-Christian name esikhundleni sokuthi kuthiwa ngama-European names. Angithi makuthiwa ama-European names bazowaxwaya
Yeah. abuze ungihlanganiswa yini Ne-Europe. makuthiwa Christian name uyalemukela ngoba ulibona ngathi limsondeza kuNkulunkulu. And if lihle litho kamanje. Yes, angithi nje makuthiwa Christian likusondeza kuJesu Yeah. kusho ukuthi ubizwa ngegama elithandwe uNkulunkulu. Azokwazi uNkulunkulu ukubiza ngalo. Exactly. Kanti it's a European name. Yengaka ubona abantu bebathanda kangabe lungazi ukuthi bancela ibele labo nje. Ulwazi. So inhloso ke yokufundisa ngesiko ukuthi ufundisa abantu ukuthi lento ye consciousness ngoba kuyona into ezizelayo kumuntu. Yeah. Abantu badinga ukufundiswa bathola ulwazi akwazi umuntu ukuzicabangela yena. Angasho nje into umuntu unawo uphose kumlande ungayihlazini okuyihlaziya kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyihlaziya ngendlela errong. Ngakho ke kubalekile ukuthi mase sikhululekile but singakhululekile ngoba ngithe kuwena isiko lisho wena Litho buwena. liphinde lisho ulimi Ulweni. libese likuxhuma nesizwe Yeah. likuxhume nobunikazi Isizwe. lezazi into bengizisho Isigodi. ekuqaleni umhlaba amanzi amahlathi njalo njalo. Thina siyayixoxa ini leyo nto kusuka ku1994 ukuthi ubunikazi amagama esawathola wrong zonke lezi zinto lezi ezi-foreign ekuyizona ezenza ukuthi singakhululeki spiritually. Sidila kanjani nalezo zimo ukuzireverse indaba yelobolo njengoba ngikhuluma ngalo ukuthi sil-understande ngendlela ecorrect. Engingasho ukuthi abantu abalobole kancane. Ngithi abantu bangalobola nangaphezulu kwa level. But akube ukuthi ukusuka kumuntu ngoba ubona ama-divorce mangabe uthola indoda ithi kuyoshada ngelezi ndlekweni omunye ucwelile uvele ngomqala ezikweletini zasebhenki baqala kufuneka abathandayo noma kodwa une-stress ufika njalo nenhliziyo encane uthando alisekho Mehola le mali yonke. iyahamba yonke lokho eyibona la efonini nje ilokhu zikhala yabo. Ngendlela ukuthi mthwesi kulento yemali kunabantu njengoba sibuye sivule ithuba lokuxoxa nabo ngolwezini nangomgqibelo khona umuntu okafike ethi ngiyasebenza futhi ngihola kahle kodwa imali iyabaleka ezandleni kodwa mase nixoxa sokuthi ngoba nawe umoya inyanga phela kufanele ube irobot. Okay. Ugijime nje ngoba nawe ethi imali iphele ezandleni sekufuna sithola umuthi kufuna aqale sixoxe ukuthi okay ibudget uyayazi niqala uyayenza yini ibudget ngoba abanye umuntu uyalandela uthi hayi imali ayiphele ezandleni uyena ongakwazi uyisebenzisa ya khona umuntu nje othola ukuthi uhlalele uzayile kubo kuselokishini then I decide ukuzohlala eflatini bashare iflat bakhokhe 10,000 bakhipha 5,000 uthi uyacheck if begibela itekisi ngenyanga izindleko zakhe ku1000 ekusho ukuthi kuno 4,000 ohamba emoyeni akathakathiwe but uyena ongenayo ibudget. Yebo abanye ngokuthanda izinto angene ezikweletini end up enezikweleti eziningi ezingenasidingo futhi Atithakathiwe. yena ubona indlela imali ephela ngayo uqhathanisa nabanye ababudgetha kahle abese ecabanga ukuthi hayi ngithathi. Now ngithi ke ziningi izinto ekufuneka sizi understand as part of ilokho za isiko ukuthi for example ulwandle nawe nixhumana kanjani why mojuluka emzimbeni wakho kuphuma ulwandle kungaphuma amanzi kampompi amanzi omfula amanzi empophoma engaphumi kuwena yini ekuxhumanisa nolwandle umuntu mase uyitholile ukuthi yini ekuxhumanisa nolwandle then ipower yakhe iyaqala because la sidinga ifreedom inkululeko esiyidingayo inkululeko ye-nature imvelo then mase i-nature isinikezile ilokhuza inkululeko yemvelo at least thina njengabelaphi we are almost there because ngiyakwazi ukukha isihlahla ngisihlanganise nesinye ngifike ngikunike senze into ethile imvelo leyo
ngoba ufuna mawuthola inkululeko yemvelo ukwazi ukuthi imvelo uyicontrol because inhloso yileyo ukuthi imvelo kumele uyicontrol ukwazi ukucontrola even izimvula ukuthi ke kuphela sisuke sibuke ngokucabanga kancane kwesinye isikhathi omunye umuntu mawubuka nje into yezulu mabe ngasabelaphi bayeke ukulibuka ngalento okudlala ngayo but bakwazi ukuthi licontrol ngalendlela ukuthi kuvaleke iziphepho zingabi khona nazo zonke ezinye izinto then uzobona lapho ukuthi sibuyisela back esikweni ngoba lezi zinto yakhumbula ukuthi makuzisawuke kuthiwa naso isiphepho sesikhulu abantu baphume bashaya amaplate kushaya amagonqo njalo njalo sisho sihube sithi ikhona imithi namanje vele kusehlobo manje uma ufuna ukuprove mase kuqala ukuduma kakhulu usho ngikuningi ngitshenge ngithi naye impande eyi1 uzoyihlafuna maliza kabi uhlafuna ukhwife lapha kulubhe uthali zojika yini so inkululeko esinayo ngokwendalo njengabantu akuyona inkululeko ezinyanga kuphela inkululeko yabantu njengendalo ukuthi maliduma izulu wenzele utshwala esizulu abukabili siyazi ukuthi imbani iyayenza ukuthi lungabisabili then senza kanjani kunotshana umthala uhamba uyokho umthala ubuye ufake lokhuzeni eyokhambeni utshwala busho bumele bunga affectwa imibani lo amthala yabo so isiko lingasisiza ezintweni eziningi ezizinkinga esibhekene nazo ukweshela is part of isiko abafana abafunda ukweshela kuyeke lento ukuthi umuntu sekufika athenga utshwala aphuza amantombazane abese ufuna ukuhamba nayo mayengahambi naye useyayidubula uyayibulala Nkosi yami ukweshela nje kwi pride mawungumfana intombi kuyithandele khona ukuthi ayiqome ekunike isithombe sokuthi mase ngiqomile le ntombi akekho umfana ozoyithola kalula ngoba lihlukisela hlule yes zonke lezo zigaba zezigaba zamasiko njengabantu ukuthi nanga amasiko ewakumele siwagcine siwalandele and lamasiko wonke anobufakazi bokuthi imvelo iyaresponda njalo mangaba silokhuza siyilandela uzobuka nasekusetshenzisweni kwemithi khona umuntu ozothi hayi mawusebenzisa umuthi ufishi ungawudle ngoba ufishi ubulala umuthi bese uthi uyabheka ilokhuza uyeke lento yompompi ngoba into yamanje nomathi unyama yawo yes uthi uyabheka ufishi uhlala emanzini amanzi osukuzoqhuma ngawo usukwakhe emfuleni so indlu kafishi ngumfula awusho wena ukuthi lamanzi azobulala umuthi la kugcwele ofishi abaningi again ngomkhuba lo waqhamuka litha ziningi izinto ezinamanje khona umuthi engathi mengikunika ngithi ungayidli inyama yenkomo ngesizathu salowo muthi yabo hayi ukuthi yonke imithi njalo iwari yami ngisekuthenini makunjalo ungaso imithi bulawe bofishi nezingulube kwenzakalani la usungayidlili ingulube nofishi uhlangane nami ngidlili ingulube nofishi ngikuxhawule amafutha agcwele izandla amafutha ayo lelokhuzala ake sabe siyavekulele Yo mntwana, have you seen this Telkom Yebo, imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini. Esowethu eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277. eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043. Ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864. Engonyameni sitholakala enambeni ethi 084 557 9817. kanti ePine Town sitholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale sitholakala enambeni ethi 079 730 5677. ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597. eGreytown 079 068 37
0788 Estenga siyatholakala enambeni ethi 0783590571 abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi. Izwi lomzansi yizwe umehluko. Sikwamukele kwakhona mhlawumbe sana kuvuleka iradio ngalixesha ke elamigama khaya lethu mthwesi lobi alobisa eradioni kwizwi lomzantsi olufumana kuhlakho kwi-frequency ku-98.0 andiyaberedwa ke ndihamba naye phake umkhulu ubaba Mavula ngesixoxa kakhulukazi ngomcimbi othinta isiko. Mkhulu sesibuyile evenkileni. Yabona ndicinga uba kukhona isifundo esisifundileyo namhlanje njengoba sazi uba yazi liklasi elimkhulu. Kubalulekile ukuthi sifunde immediately. Yabona Immediately. Yabona lo immediately funa bungena lana. Hayi commission nayo ingafika isho hayi. Yeah. Immediately. Yes mkhulu. No, angithi immediately abelungu mabefika nabo labafike balithatha ulwandle. Njengoba ubona wonke la eThekwini ukugudla ebona ulwandle. Khona into ebalekile mozobuka nge-apartheid. Siye colonialism ne-slavery, just apartheid 1994 ekuyiyona into much relevant manje. Kuyilento ye-segregation ukuhlukaniswa kwabantu ngokwebala. La eduze kolwandle ngabelungu. Bonke abelungu bagudlula ulwandle. Bese kuba ngamadolobha. Idolobha elinolwandle olukude ilavela ulwandle lungekho khona kodwa nje konke la kunamalokhuza khona ulwandle uyalithola and uthola abelungu eduze kwabo nedolobha ezitolo onoyibona bese kuthi ke ngemuva kwabo kube ngamaNdiya la kusuke kunamandiya khona la ngekho khona amandiya kuba ngamaKhaladi ngemuva kwamaNdiya kube sekuba ngamaKhaladi la kusuke kunamandiya njengoba ngisho bese kuyoba ngabantu abamnyama ke ngali ngemuva. Angithi ke manje makuthiwa kuyaliwa ngesikhathi sobandlululo. Umuntu omnyama uxabene nomlungu akaxabene eNdiya akaxabene eKhaladi. Wathi ufuna ukuya ayolwa nomlungu le ngasolwandle. Indlela yakhe idlula kulamandiya nalamakhaladi. Mayeza kuphakama lamakhaladi amvimba namandiya bamlwisa bafundiswe ukuthi uyingozi kubona. Yethu umuntu omnyama ukliye ukuthi ngumlungu lo ngiyakuyena. Yaqala lapho ke that is why mozobheka abagudlulwandle eduze kolwandle kwakhe noma ubani. Kuyivini kuba abelungu esichaka sifunile. And abelungu ngisho ulinethi izulu bathola besemanzini belokhuza. Baze bakha izikephe nje ukuthi bekwazi ukungena kakhulu. Thina sivunyeliwe kuye emabhishi but sisuka le kude kunemithetho eminingi futhi ebekiwe because amandla okuthenga izikephe lezi zokungena sinazo njalo. But u60 to 80% womzimba wakho ulwandle. Ngawo niyadingana. Umuntu mayithi uyolahla amabhadi olwandle. It's very important ukuthi uyolahla amabhadi olwandle. So njoba ngisho ziningi izinto kufanele sikhulume ngazo makuziwa esikweni lethu makuukuthi siyafuna ngempela isithunzi somuntu omnyama sibuye siyafuna ukuthi ngiyabezwa abantu bethi abantu abamnyama ngebathina abantu abamnyama bayabaholi. Abantu abamnyama impucuko noba ubani akekho umuntu ongangiphikisa ukuthi impucuko yaqala abantu abamnyama lento okuthiwa i-civilization. I-maths ukwenza mathematics izibalo ziqhamuka la kuthina singabantu abamnyama. Bonke ubuhlakano ngabucabanga buqhamuka la kuthina singabantu abamnyama. Umehluko usekuthenini igroup ethize yabantu abamnyama esiholayo njengamanje engasebenzisi isiko because esikweni kunale nto yokuthi mawenzile ukuthi uba namabhadi izinto zakho ziyabheda ziyonakala. Isibonelo ukwabe kuthiwa besiphethwe ngabaholi singaphethwe ngokwale politiki isiko lepolitiki siphethwe ngesiko lesintu. Eningi lalabantu obewezwa abanye beya kuma commission nani
bese lo sizibuza ukuthi kodwa labantu babulawa yini banamabhadi kangaka Yayibona indaba. amathonge baphanisha Yabo. manje amathonga athule because kwathina esixhashazwayo sezizincelebana kwathina sincetheza kule yandlela le uthola kunabantu nje abathengelwa amabhodlela eziminofu bosopolitiki emawadini banikeza amadatha ukuthi bathuka abantu lapha ku Facebook Kahle. Ozihlalo mase kukhulumile usihlalo mase kukhulumile unobhala Besakhuluma omunye umuntu. kunabantu ama-CV abawathumela kunobhala webranch akaye efemini la uqashwa khona kunoma kumasipala as long as sivumela lezo zinto kuthi usihlalo sekhulumile then yazi ukuthi siphumile esikweni lethu njengabantu because ucela empepheni mawucela umsebenzi ubese ke iCV yakho yayisabalalisa la isabalalisa khona ngethemba lokuthi uzowuthola umsebenzi but uzowuthola kanjani makukhona abangena ngalendlela leyo ukuthi unobhala sayisebenza into yakho sengiyithumelile yonke into lapha icorruption i-foreign culture Yeah. kulokho zakubantu isiko lethu njengabantu lalina nto yayithi Nobuntu. once sakubona uxakekile asisheshe sikulekelele ukuthi not only uqhuma ihlazo sizisave thina ngoba sesiyazi ukuthi uzosintshontshelwa Yeah. ukuze sigweme ukuthi kube khona abantu abasintshontshelwayo asisheshe sikunike izinkomo ufuye ukuze nawe mawudinga inyama ube nenyama mawudinga amasi udinga ubisi njalo njalo ube nayo lento ukuze kwesinye isikhathi masingakusiseli sikulimele mawungenazo izinkomo ulinyelwe so that nawe uba ingcenye yomphakathi unazo zonke izinto esinazo la emphakathini so ubusela babungeke kube khona ngoba uzothi untshontshelana ngoba yonke into ekhona ikhona bafika ke isiko eli-foreign last dominator njengoba namhlanje nje ukhona olalele emcikayo lento ngiyishoyo ngoba uyabenefita kuyona kodwa uyayazi ukuthi iqiniso but ngenxa yokuthi yena usabenefita namhlanje so uzoyibona imbudani into engiyikhulumayo but masingancenga mina anginandaba mangaba i-foreign culture defender umuntu osesigwili but ngine problem mayidefender umuntu emgqilazayo kwayo so masingancenga kancane sibuyeleni la emasikweni wethu sizazi ubuthina sizazi ukuphila nabanye abantu sazi ubunikazi bethu bazo zonke izinto singabanikazi bazo sazi amagama ulimi ukubaleka kolimi ngoba walento ukuthi mina nawe singabantu abamnyama but sikhuluma isingisi sikhuluma sedwa is a foreign culture leyo nto leyo uyabo so ulimi lubalekile ngoba lukuxhuma uyabona umuntu mayethi ulebohangi usekuthathile wakuvezela ukuthi kukhona into emhlanganisa nobuSuthu yeah umuntu maye ebiza ilokhuza khalethu angaba ngumZulu angaba ngumXhosa yeah but ngeke ulindele ukuthi ngumvenda exactly yayibo kubaleka kwegama nolimi nesizwe isiko kweliqhamuka lapho Yebo kunjalo imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043 okanti siyatholakala nasefolweni ku-069 right mkhulu sesiyayivala siya kwisigaba sakwaphila mzimba ixesha liqeshile tata hayi sifunde lukhulu namhlanje ndiyathemba konke nawe mphulaphuli ukubambile ngapho ngasekhaya masiqukumbele mkhulu mase sivala mfoka Mthwesi siyakusho ukuthi esikushoyo so isikhathi ngoba sikho so ichaza ngelanga ukuthi disclaimer isho ukuthini kodwa nje sivala ngedisclaimer ethi konke sikushoyo asikuthathi incwadini asikuthathi kwezilo mzansi akubone kwezilo mzansi wethu kodwa sikuthatha emlandweni ngoba umlando siyawazi
omunye nomunye usengayo ucubungula abheke ukuthi ezincwadini akazokuthola yini umuntu ongumZulu nje ethatha inqolobane yesizwe kuningi angakufunda okuzohambisana lezi zinto engizisho but asivale kanjalo. Nkosi mkhulu siyabonga kakhulu tata njengoba sithile bamavula ukuthi ke ebesixoxa ngako apha namhlanje akukho kokwezwi lomzansi kodwa ke njengamntu kongusolwazi nohlala elangazelo abantu abaluthola ulwazi ukuchazelela bake ungaya kweyiphi indawo. Sibonga kakhulu ke kuwe mphulaphula ngoba ubenxalenye inkqubo singene kwisigaba sakwaphila mzimba maningapholisi maseke ixesha liqeshile ndikunikeze nje indawo ongakwazi ba uthole amakhambi akwaphila mzimba then ke nombolo eceleni ozokwazi ke uthi ufone kuyona mangabe nje useSoweto eGoli niqale ngale eGoli mosoSoweto yakwazi ukuthola ke amakhamba kwaphila mzimba lapha yana eSoweto emfulo enambeni ethi 078 834 8277 Soweto enambeni ethi 078 8348277 mangabe usepine town ngapha koTshela Mnyama koMamdikazi mhlambi ngapha koMpola koDozen Knock yakwazi ukuthola ke amakhamba kwaphila mzimba kule nombolo ethi 073 993 3638 mawuse Pine Town yakwazi ke ukuthola ke amakhamba kwaphila mzimba koTshela Mnyama lapha ku 073 993 3638 mawuse Hammersdale koSankonje le ko1 e2 ngapha ngakwamcoyi yakwazi ke ukuthola amakhambi akwaphila mzimba enambeni ethi 079 930 5677 eHammersdale mawufisa ukuthola amakhambi akwaphila mzimba nayi inombolo ethi 079 730 5677 mawuse ngunyameni uyakwazi ke ukuthola ke inombolo kwaphila mzimba sengonyameni ko Stone ngapha ya ko Mbumbulu nayi inombolo ongathola kuyo ke amakhambi akwaphila mzimba inombolo ithi 084 557 9817 engonyameni inamba ithi 084 557 9817 mawuse Pietermaritzburg embali ngapha ya Peter Maritzburg kwandonga ibovu uyakwazi ukuthola amakhamba kwaphila mzimba kwinombolo ethi 076 353 5597 inombolo ke kwaphila mzimba mawudinga amakhamba akhona ungapha kumandla waseMaritzburg ku 076 353 5597 mangabe useStenga ungapha koNtshawini ungapha koShaka's Head ungapha komhlali nayi inombolo ke yakwaphila mzimba ongakwazi ukuyithola uthathe yona uthola amakhamba kwaphila mzimba umufonele yona inamba ithi 078 359 0571 mangabe ke ungapha ya eStenga ngu 078 359 0571 mangabe usefolweni ngapha ya kuwe street efolweni namaphethelo nje modinga amakhambi akwaphila mzimba inamba ithi 069 198 1864 mosefolweni udinga amakhambi akwaphila mzimba inombolo ithi 069 1981864 mawuse Greytown ungapha koNkandla ungapha ya kwelacala la ko Greytown namaphethelo inombolo yakwaphila mzimba mawudinga amakhamba akwaphila mzimba ongaske uyifonele ile nombolo ethi 079 068 3788 niphinde mawuse Greytown inombolo yakwaphila mzimba ongayifonela ngu 079 068 3788 kanti ke mangabe ukhona apha eThekwini enkabeni edolobha masibuyisele intambo kumkhulu kube nguyothatha sibeke mkhulu ndizibuyisela kuwe intambo da sibonga mfoka Mthwesi okokuqala
Ukukhuluma ngophela mzimba sikhuluma ngesikhungo sokwelapha ngamakhambi neziwasho. Into yokuqala disclaimer kaphela mzimba ke manje. Ithi ngomhla 6 December siyimpophomeni okugcina kulonyaka. Khumbula ngomhla ka 11 September sasithe siyagcina but kuyabona ukuthi abantu abaningi bayafuna ukulokhuza ukuthi kuyiwe kanjalo nabanye ngezwe nje nabanye kwangelanga sisempophomeni ababethi bafuna olunye usuku futhi ukuthi kubuya nini. So ke siyaphinda ngomhla ka 6 ka December. So sikhetha usuku olusekude ukuze wonke umuntu akwazi ukuthi abe nethuba unyaka usiyophela singeneni uma holiday yonke into right. NgoLwesine ke siyasivula ithuba lokuthi abantu abafuna ukubuza ngemibuzo ethize ngaba amaphupho izinto bebezisebenzisa njalo usuku lonke sisuke sivuyele lo thuba kwaphila mzimba nangomgqibelo abazifuna ukuzohlola beze ngamasonto siyavula ke ekseni kusukela ngo8 kuze kuyoshaya u5 ntambama. Sitholakala ngaphesheya kwerenke yamabhasi emakethe. Unyuka ibhilidi ekuthiwa iMount Etna elinejwayelani unyuka ngama-step esensimba seceleni kwaJwayelani. Mawufika first floor number 9A amabhoda kaphila mzimba. Mawuqala nje unyuka ama-step amabhoda asuke sekukhombisa akuthatha zokubeka eminyango kaphila mzimba kulula ukuthi ungaduka. Lapho ke la sitholakala khona siphethe imbiza yokuchatha kubantu abahlushwa lesiqolo, ukushisa kwezinyawo nokudumba kwezinyawo. Sinensizi kameqo kubantu abaphathwa umeqo. Sinensizi amalumbo kubantu abaphathwa ngamalumbo. Sinomuthi wekhanda kubantu abaphathwa ikhanda elingapheli. Sinembiza yomhlume, sinembiza uzifo zonke. Sinembiza edliso kubantu abahlushwa ngamadliso. Sinezinyamazana kubantu abahlushwa imimoya emibi. Thothi kunemidliwano otikoloshe nomatindana egcikeni. Sinezintelezi zokuchela makukhona imithi esegcikeni esuke ifakiwe. Sinekhombo kamaqaqa kubantu abanenkinga ukuthi ekhaya izinto azilunge. Sihlushwa zezichitho kunobukhupho obungamba ebusweni. Yabo nje zonke lezi zinto zezichitho amathunzi njalo izinto zakho ezingalungi. Khombo sinenye khombo ke entsha esi-introduceile sizama ukubhekana nezimo zamanje. Abantu abaningi khona abantu othola ukuthi lento yokuqhuma indawo abahlala kuzona abakwazi ukuyenza yakuqhumeka njalo sinekhombo ke sibiza ngewozawoza. Ne perfume emnandi nje kodwa umuthi but ke siyakhe ukuthi inuke kamnandi nobuse office ungaloku unuka izimpepho nani ungene nje ufaya nabantu bonke kodwa ube usebenzisile umuthi ngokuphelele. Ikhombo ke ehamba nesiwasho bese kuba ileli bhodlela le perfume. Ikhombo nje uzoyibona idonsa kakhulu inhlanhla kubantu imali ukuthandeka njalo nokuhlonipheka. Uyayikhulumisa nje ngesikhathi uzoyigcoba bese ikwenzela ke izimanga. Sitholakala ke nambeni ethi 066 007 007 50 50 43 066 066 007 007 50 50 43. Sitholakala lapho ke sine appointment ke nawe njengenxusa la kaphila mzimba ngomsolo sine appointment nabalaleli beZulu Mzansi abafuna ukuthi ke sizoxoxa ngalezi zinto sikwazi ukubona ukuthi siya kanjani phambili njengabantu abamnyama ngoba sisezinsukwini zokugcina kwababusi bobumnyama kwama cultures aforeign ekusho ukuthi sesikhathi sokuqala indlela eright senze izinto ngoba inature ayivumi ukuthi kube ne vacuum akupheli bese kuphela kanjalo uma kuphela kusuke kuqala okunye. So ke thina lesikhathi abaye bethi hayi kuzoba mnyama wathina sithi thina akukhanye. So ke masivala ngiyafisa nje ukuthi umlaleli nomlaleli olalele njengamanje uma ngabe ekhaya lakhe kumnyama kumane kukhanye. Uma abantwana bengawuthola umsebenzi bamane bawuthola umsebenzi. Uma kukhona ukugula baphile. Ngoba ngiyakholela ukuthi izwi liyaphilisa lilodwa mawukholwa. Yeah.
Kosemkhulu siyabonga kakhulu Sithiwane emplopolo ngomsolo sayo vile ke nawe uzofika uthole kabanzi ukuthi njengoba kuyo amanzini ziphi izinto ofuna kuzenze unathi ethi Thembisile uDodo uthi Sitimela sothando xa sivala rhoqo inkqubo sithi enkosi enkosi enkosi. Yebo kunjalo imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043 ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864 eNgonyameni sitholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePinetown sitholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammersdale sitholakala enambeni ethi 079 730 5677 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597 eGreytown 079 068 3788 eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571 abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi